Sekuphinde kwatholakala futhi obunye ubufakazi, ama-ballot papers eMsunduzi Municipality sibanjiwe i-truck, zibonele. Nansi imoto yakamasipala sibanjiwe nama-ballot paper yaseMaritzburg uMsunduzi igcwele ama-ballot paper nawa ama-ballot paper afakiwe la koplastiki. Imoto yaseMsunduzi le sesiyibambile yavuliwe sesiyibambile unqwaba yama-ballot paper nawa phansi nawa amavoti abantu bavotile nalo ivoti laspoilwa la seliyolahlwa leli nje lilahlelwani ngoba lispoiliwe leli MK liyolahlwa nalo